angangeni eyimpi ephethe umkhonto lo agwaze ngawo abantu oba uzofika nasekhaya axovanise bese kuthiwa hayi omakhelwane bese kuthiwa hayi babomncane baphendula amanzi kanti cha indaba ilapha ekufihleni umuntu nesikhali nigcine ningamphucanga sona aloku nje nesikhali afike ekhaya ephethe lesikhali kwazane nezingane ke manje ekhaya kwenzeke yonke nje into engeyinhle kanti umkhubo wenziwa yinina ananga ulandelela. Nina bodlungwane kaNdaba udlungwane lombelebele kwaze kwasamanxulume sibekelana nina bakanodume ehlezi kaMenzi ngiyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekelelo kaMbanjwa impunga yesintu kanti ke namuhla angihambi ngedwa ngisahamba naye uMama uDlamini. Mama uDlamini sikubingelele sikwamukele kwi channel enkulu impunga yesintu TV. Yebo ngiyavuma ngiyabingelela nami kubalaleli nakwababukelayo umbukelo omusha la khona umbukelo osanda kungena nje la kwimpunga yesintu. Yebo ngiyafisa ukuthi mhlambe umkhele phezulu ukuthi uMama uDlamini umuntu osebenza kanjani ngabe uyahlola akahloli umuntu osebenza kanjani. Ngumuntu osebenza ngokwamakhambi like ngumakhosi ngisebenza ngokwesikholwa ngisebenza nangokwesintu kwamakhambi iwasho nemithi. Uyahlola futhi. Ngiyahlola futhi. Ayasibonga kakhulu. Ngake ngafika la kwimpunga yesintu TV ngizoxwayisa abantu ngokuthi uma umuntu edlulile emhlabeni ngesandla somuntu bese bona bayamcupha. Ngiphinde ngabhala futhi nalapha kwincwadi yami esihloko sithi amava abahlosile ngixwayisa abantu ngokuthi uma kuhambe ilunga lomndeni wenu ngesandla somuntu ayikho into enzima njenganokuthi nimcuphe. Kodwa ke namuhla ngithe ngithathe lethuba ngihlale nawe Mama uDlamini kuwe kube uyena umuntu ozokwazi ukuthi eluleka ababukeli bempunga yesintu TV njenganomuntu owumelaphi wendabuko. Ngifisa ukuthi usitshele okanye utshele umbukeli wempunga yesintu TV ukuthi ibuphi ubungozi obukhona kumuntu uma ehambe ngesandla somuntu bese bathi bayamcupha ngoba makukhulunywa yimina abantu abakuthathi njenganento ukuthi ngempela lento engiyisho iyona kodwa ngiyakholela ukuthi uma kushiwo wena njenganomuntu owumelaphi wendabuko engikholelwa futhi ukuthi mhlambe ungakwenza lokho umuntu uma ekufuna. Yebo ukuthi mhlambe ibuphi ubungozi obukhona. Khona kuyasiza kodwa kwelinye ihlangothi kumbi ngoba phela kusuke kubhlungu kulahlekelwa ilungu lomndeni kokunusuke wazi ukuthi ubani kodwa ngoba ungeke uhambe umbamba ngesandla bese uthi ngifuna uma ihlokoza kunjalo bese uyahamba ke uya kumuntu oyinyanga uyothatha umuthi. Engixwayisa kakhulu ilokuthi kuthi ufake ekhwapheni ufake emzimbeni kuyena ngoba manje phela mase sekushaya isikhathi uzokhipha kanjani lo amuthi kuyena so ufake kuyena usewenzile ke lo msebenzi wabashaya wababulala labantu abambulela uzokhipha kanjani kuyena ngoba manje ababuza ufika umuntu athi nje ngifuna umuntu othize awuthatha umthayo wenza angcwaba umuntu angawuthatha angasho ukuthi uyeke manje lo muthi ulahle lokamgcwaba nawo uyasuka lapho wenza ibani uthenga izinkukhu uchitha igazi futhi yena ubiza lo wami amhlomisile ophethe isikhali lo muntu ungena la ekhaya nesikhali ziyabaleka ke manje nezinye idalwa afika kukhona zona ezingaphethe isikhali phela nange ngene yimpe ephethe isikhali kuyasuka la kuyadliwa kugwazana abantu ekhaya yini ubize lo muntu ungamlahlisanga lesi sikhali wawumgcwabe naso ngoba ngokomthetho njoba ngithi kuhle impela ngoba kuyenzeka khona ucuphe uvela uma ehlokoza kodwa hamba phela uyosho ukuthi ususebenzile ke manje walwa impi yakho sicabanga ukuthi iphelile mingaphelile sishayile manje isikhathi lahla ke isikhali lesi ulungele ukuthi usuzohlanjululwa wenzelwe izibani zakho usuclean
kwamukela ibani zakho uhlanzekile ungasaphethe isikhali manje bayamgcwaba kuphele kanjalo balanda inkomo bahlabe bathi bayambuyisa umbuyisa kanjani umuntu owamhlomisayo angene kanjani ephethe isikhali ekhaya uyabona njengalento siyikhuluma nje siyikhuluma lento kukhona abantu uthola ukuthi sebenenkinga enjalo bacupha umuntu wahamba emhlabeni kumanje uyabuya isikhali sigwaze ekhaya yebo mhlawumbe umuntu kofana naloyo ikhona yini indlela mhlambe alekeleleka ngayo ukuthi ke lowo mkhuba lo yabawenza bamcupha umuntu kodwa manje useyabuya manje uzogadla ekhaya kungabe mhlawumbe umuntu ofana lo niyakwazi mhlawumbe ukuthi nimsize noma esimene sifana naleso anikwazi ukuthi mhlawumbe nimlekelele uma ukuthi wacushwa uyasizakala umuntu ngaphela igama lakhe usukulazi ngiyakholelwa mina ukuthi umuntu usuke eshonile usuke engafile kunjalo ngoba umuntu phela mayehambile uyakwazi ukumbona ephushena akhulume azosho umlayezo zonke ngiyakholelwa ukuthi vele uyatsheleka kwangalesikhathi umbeka nalesikhali ukuthi sibani nasi isikhali sebenza usheshise uqede lempi yakho ubuseke ulungele ukuthi uphendule ube umuntu ozoba yithongo elihle ekhaya usuqedile lezi zimpi usulahle nesikhali uma ke engcwabeke kanjalo wangaphuceka sekukhona inkinga ekhaya mhlawumbe sebenza umsebenzi ungena nalesikhali ugwaza abantu angithi uzokubona njengomuntu omakhosi oboniswayo ukuthi hayi inkinga ila sekufanele nenze uhlelo lokuthi nimphuce lesisikhala ahanjiswa naso silahlwe alungiswe ke manje ukuthi abe umuntu ozokwazi ukuxhumana kahle nedalwa lezo kufanele ahamba ekuzona njobe engasekho phela kulomhlaba wethu nokuthi masenimenzele ibani zakhe asondele emhlophe ayizothatha lezi ibani angangeni eyimpi ephethe umkhonto leyagwaze ngawo abantu oba uzofika nasekhaya axovanise bese kuthiwa hayi omakhelwane bese kuthiwa hayi obaba omncane baphendula amanzi kanti cha indaba ilapha ekufihleni umuntu nesikhali nigcine ningamphucanga sona aloku nje nesikhali afike ekhaya ephethe lesikhali inzima kakhulu ugwazane nezingane ke manje ekhaya kwenzeke yonke nje into engeyinhle kanti umkhubo wenziwa yinina anangawulandelela kanti lento manje isifana nomkhokha iyavuka manje phakathi komuzi ngesizathu sokuthi lo muntu yena umsebenzi usewuqedile kodwa manje kuqedeni kwakhe abasekho abantu azobaqoba useqoba la ekhaya phela yena manje lezikhaya kodwa manje usezoqoba la ekhaya ngamanye amazwi kusho ukuthi uyakhuluma kodwa indlela yakhuluma nina phela nanginika lesikhali manje ngigwaze bani ngoba sengiqedile ukugwaza izitha kushuthi ngixoveni na uba nami phela ngikhathele lesi sikhali futhi angiyile ngoba bamkhulu ngoba mawubheka ngempela la uma efihlwa ke kuthiwa hamba ke uye emndenini wakho uzofika kanjani kulomndeni wakhe nalesi sikhali ngoba nakhona uzofika axoshwe kusho ukuthi ngenye indlela nina benithi niyasiza kodwa manje senimhluphe eksile ngoba ngeke angene ngale nangalana futhi mengena ungena emumbu ungena nesikhali shuthi akasamukeleke indawo kunjalo ngiyathemba mbukelo wempunga yesintu TV ukuthi lo daba lolu uyaluzwa baningi ke abantu beke bangithinta bathi impunga yesintu esimene sifana naleso encwadini yakhe amavahla abahlosile uyithintile indaba yokuthi umuntu mefihlwe ecushiwe nezikhali kulungiswa kanjani angikwazi ke mina ukuthi hamba oshisa impepho cha into efana naleyo idinga umelaphi wendabuko ingakho ngithi nami ngiyimpunga yesintu ngikulandela belaphi bendabuko engibaziyo ukuthi basebenza ngempela ukuze bezokwazi ukuthi bakulekelele esimene sifana naleso ngoba makuthiwa khona izilwane egcekeni lakeni ngeke washisa impepho uthi aziphume udinga umelaphi wendabuko ozokwazi ukuthi akusize akunikeze izinto zokuxosha izilwane aphinde futhi akunikeze izinto zokuthi igceke lihlanzeke liqine ukuze izilwane ezingeke zisaphinde zingene egcekeni uma kuukuthi kuMama uDlamini uyamdinga le nombolo lezo zibonayo le screenini akuzona zempunga yesintu ezakhe zombili mhlambe ke nje mase siphetha lingathini mhlambe lakho lokuphetha kusona lesimo lesebesikhuluma ngaso sokucushwa komuntu mhlambe nje abantu ngabaluleka bathini uma mhlambe befisa ukucupha yini ekufanele ukuthi mhlambe bayiqaphele nomngozi mhlambe bungakanani noma mhlambe ungavela uthi nje nawe abantu abakiyeke ukuthi bacuphe bavele baxolisa inhliziyo cha angikwazi ukuthi ngithi abakiyeke ngoba phela kuyenzeka
kuphela akube khona ukuthembeka nokwethembana phakathi kwenyanga othatha kuyona lo muthi wokucupha nawe qobo lakho ngoba omunye ufike athi hayi nginikeze enyanga ebese inyanga imnikeza usebenze lo muthi akasafuni ukoqedela inkomo yenyanga useyahlala uyakhohlwa ukuthi manje kunomuntu ophethe isikhali lapha okufanele sephuciwe akasayihambisa inkomo yomuntu ukuthi hayi cha sekusebenzekile siyawubona umphumela akasaye enyangeni nenyanga ngeke imjahe izomyeka uyena oyozibonela manje kuhle kube khona ukuthembana ukuthi wena nyanga nika umuntu umtshela ukuthi okay lo muntu uthatha isikhathi esingaka emva kwesikhathi esingaka uphinde ubuye siyophuca lo wamuntu lesasikhali ukuze aqhubeke nendlela yakhe afanele ukuyihamba njengoba umuntu ongasekho emhlabeni Ngiyethemba mbukelo wempunga yesintu TV ukuthi konke kunogwaja omhlophe ugijima ehlungwini emqondweni wakho okuwukuthi uma ubhekene nalesimo silunga kanjani nawe ke kini mhlambe ngenzeka ukuthi into efana nale yake yenzeka kumanje abantu bayahamba egcekeni makwenza umsebenzi ugcine kulimazana abantu ningazi ukuthi yini usekubaluleka uma mdlamini ukuthi kuyenzeka kube isimo esifana naleso muthinteke kuzona inombolo lezi zombili ukuze ukwazi ukuthi uthole usizo nokuthi ungasizakala kanjani asibonge kakhulu ke siyacela ukuthi ke niqhubeke nisubscribe kwi channel yethu Impunga Yesintu TV ake sithi ke nje impunga Umthembele kuye wena Umthembele kuye wena Umthembele kuye wena Ngoba mina ngithi Baba mina Sonta ko